Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombela esitimeni samampondo baba mkhulu phakade ame. Usejabule umfoka Mayekisa phela usekhona lapha entabeni akasahlezi yedwa phela manje ngoba usehlangene naye uNkulunkulu kanye nebandla lakhe uNkulunkulu ahamba nalo. Uyafundiswa lapha entabeni ukuhlabelela nakho ukusina kwakhona ezulwini nokwenza wona umphongolo wesivumelwano lona ayalelwe uye uNkulunkulu ukuthi makawenze. Nendlala kayisekho phela udle lesiya sidlo esivele samenza waba izimanga. Uduma ikhanda phela ngoba kubuye yonke ingqondo kuye ukuthi kahle kahle wayengubani. Njengoba esekhumbule nokuthi okwesihlanu ngifika kulelizwe. Ukuthi mhla efika kokuqala lapha emhlabeni wayengubani, nokwesibili, nokwesithathu, nokwesine, njengoba esefike okwesihlanu. Ilapho uNkulunkulu amkhombisa khona emhlabeni. Wathi, "Shembe uyabona laphaya?" Wathi, "Yebo Nkosi ngiyabona." Wathi, "Ubonani?" Ilapho uNkulunkulu ayemkhombisa khona into emhlophe egcwele umhlaba. Waphendula uShembe wathi, "Ubisi Nkosi." Wathi uNkulunkulu, "Cha, bakulona ubisi bukusisa kahle abantu abakho labana, amaNazaretha." Phela amaNazaretha yiwo lawo okubhalwe ngawo eBhayibhelini abizwa ngolimi lesiHebheru okuthiwa amaNaziri. Abantu abasuke bezinikele enkolweni kaNkulunkulu nasekuphileni ubungcwele bukaNkulunkulu kanye nemithetho yakhe babizwa ngabo ukuthi bangamaNaziri. Kodwa ngesiLungu kuthiwa ngamaNazaretha, ngesiNguni kuthiwa abangoni, okuyisizwe semnyama. Lesi uNkulunkulu athumele kuso uShembe khona ezweni lasempumalanga kwaZulu ukuthi akasiqoqe lesi sizwe sakhe esalahlekayo emandulo, saphinde salahla nayo imithetho yakhe. Yibo phela laba sekwathiwa oNguni Nation, abangoni, amaNaziri, amaNazaretha. Waphinda uNkulunkulu wamkhombisa esinye isibonakaliso lapho wabona khona inyamazane eyayizacile. Igijima kakhulu le nyamazane ijahwa yinja eyayikhuluphele. Yamdabukisa kakhulu uShembe le nyamazane ukuthi inyamazane encane kangaka ijahwa yilenja kanjena. Yini lena engikhonjiswa uNkulunkulu? Wabe semchazela uNkulunkulu ukuthi akuyona inja leya, nalokho okunye futhi akuyona inyamazane. Leya nyamazane uwena, lenja emjahayo izitha zakho. Wethuka uShembe ngoba lokho kwakucaca ukuthi uma esehla lapha entabeni izitha ngeke zimnyeke, kodwa uNkulunkulu umthembisile ukuthi ngeke umkhonto ungene kuye. Kwaze kwaphela sona isikhathi samaviki 2 ehlezi khona lapha entabeni inhlangakazi. Kodwa wayengakhohliwe phela imiyalo ayalwe ngawo ukuthi unyaka nonyaka ngayo inyanga kaJanuwari funeke eze kule ntaba. Hleni kwakhe uShembe kuyo intaba yasenhlangakazi. Kwaba khona ukujabula okukhulu kubantu phela ababemlandela, abasebesokole kakhulu, ababelahlekelwe phela umfundisi wabo. Waqhubeka nabo ukuhamba eshumayela abasebelahlekelwe yithemba ngaye umfundisi wabo ukuthi ngeke abuye lapha entabeni. Bajabula kakhulu. Kodwa njengoba esaqhubeka esahlala khona lapha emzini weNdiya, uyakhumbula phela ukuthi iNdiya livumile phela ukuthi angabalanda abantwana bakhe. Ilapha athatha khona isinqumo sokuthi athumele yena phela uPetros Mnqayi, lona wayesengumshumayeli wakhe, ukuba aqoke abazomphelezela ahambe aye kuyo leya ndaba yasentabazwe ayolanda umndeni wakhe khona. Bahamba oPetros Mnqayi bebheke khona phela kwelasentabazwe. Babehamba bebuza baze bayofika khona laphayana emzini wakhona kwaMayekisa. Kodwa bathi mabefika bathola kukhala ibhungane. Bawufuna umkhondo nasedolobheni lakhona eHarrismith baze bawuthola ukuthi kunamaxhokovana akhandiwe laphayana ngasemgwaqeni. Sicabanga ukuthi yibo laba bantu enibafunayo. Banikela khona uPetros Mnqayi impela bafike bawuthola umndeni kaShembe. Bajabula kakhulu uma bezwa ukuthi
laba bantu bathunyelwe nguye uShembe. Nazo izingane zakhe ezase zidabukisa kakhulu zilambile zondile nasemzimbeni nawo amabheshwana azo, zingenazo izimpahla zokugqoka. Kodwa oPetros Mnqayi babeziphethe phela izimpahla, ngoba uShembe wayazi ukuthi wayishiye isimo sibheda kakhulu. Kwabuya ithemba kuwo umndeni kaShembe, sebehamba bashiya wonke lamahlikihliki alamadokoda ababehlala kuwo. Bayahamba manje baphikelele eThekwini. Bajajuliswe kakhulu nayiko ukwazi ukuthi kanti usaphila yena ubaba walezi ngane. Izingane phela eziyisithupha, abafana abathathu, amantombazana amathathu, amakhosikazi amathathu nomama. Bahamba baze bafika khona lapha eThekwini. Baqhubeka baya khona lapho okuhlala khona uShembe, endaweni yakhona eNanda. Kodwa phela abantu basentabazwe basala bedumele ngakho ukuhamba kwawo futhi umndeni wakwaShembe, nabo befisa ukuthi bangahamba beze befike kulelizwe elinalo muntu kaNkulunkulu obenzele izimanga ezweni laseHarrismith akade bengazinakile. Sebekholwa ngoba sesomile phela isihlahla saphenduka idwala. Kodwa isimanga esehlile khona kuyo le ndawo yaseThekwini ilesi esibatshazwa ngabelungu, okuthiwa sengathi baqhamuka ngapha eCape Town. Laba belungu phela yilaba benza lezi zifundo ze-astronomy, isifundo sezinkanyezi. Laba belungu babenjengazo izazi zasempumalanga ezabona inkanyezi ngalesi sikhathi kuzelwe uJesu. Laba belungu babekwazi ukubona umehluko khona esibhakabhekani uma kukhona into enkulu ezokwenzeka emhlabeni. Laba belungu babona ngayo inkanyezi eyinomehluko eyayinkulu. Ababefika kulelizwe lase-South Africa ngakho ukuthi babevakashile base bethathwa yilesi simanga sale nkanyezi. Balokhu beyilandele njalo baze bazofika khona lapha endaweni yaseThekwini. Laba belungu isibongo sabo kwakuwumndeni wakwaKhonyi. Bagcina sebelandelwa ngabanye abelungu bebuza laba belungu ukuthi yini lena enihamba niyilandela. Base bayabachazela ukuthi kukhona isimanga senkanyezi esikhona asijwayele ukuthi sivele noma yinini. Sagcina emandulo ukuba khona, manje nathi sithathwe yiso lesi simanga senkanyezi. Siyayilandela sifuna ukubona ukuthi iyoziphelele kuphi. Phela le nkanyezi yayihamba kancane ebuye ime. Uma isimile le nkanyezi, abalungu laba phela babhukile lapha emahhotela balele khona, kodwa bade bevuka beyiqalaza ngezipopolo zabo ebusuku. Bese beyayibona ukuthi nansi ya lapho isikhona. Emini mase bebuye behamba ngazo izimoto zabo beyilandele. Kodwa bathi mase befike ngakuyo indawo yaseNanda, yabe isiyehlile kakhulu le nkanyezi yawa yathi folokohlo kuyo indawo yaseNanda bude buduze nakhona emzini walo India uPasariya. Loko kwaba indaba iyaduma kakhulu nakukwabelungu nakwamanye amazwe esimanga senkanyezi. Abelungu bakaKhonyi babechazela abanye abelungu ukuthi lapha eNanda kuyoba khona umuntu omkhulu oyozalwa kule ndawo, ngoba le nkanyezi ichaza lokho lapha ifike yawela khona. Kodwa abelungu ababebusa lelizwe babengayikholwa lento eyishiwo yomndeni wakwaKhonyi, ngoba babazi kahle phela ukuthi abantu babacindezele kakhulu ukuthi ngeke kube khona omunye umuntu oyoke yaphumelele omnyama. Babekuthatha njengalo iphupho. Kodwa abantu ababekhona ngalesa sikhathi kumemezela yena uNkabinde kanye naye umfazwe babona ukuthi le nkanyezi ibika ngaye uShembe lona osefikile kule ndawo yaseNanda. Abelungu bakhipha umyalelo ukuthi kule ndawo ekwele kuyo le nkanyezi ayiphathwe kahle, inakwe ibiyelwe kuze kube semlandweni ukuthi kwake kwenzeka isimanga. Kodwa abazi ngalo mntwana ozozalwa noma usezelwe. Kodwa laba belungu ababebophe yena uZandile Nkabinde asazi noma sebeyizwile le ndaba. Iyaguqa lapho ekumkedlela mzulu amafutha omkhovu 20 nesuka phakathi.